Hawu Mavava mfoka Sikhokhana, hawu suka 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 suka, inkosi yamamboma madoda. Mfoka Sikhakhane, ngithi angize kuwe lapha mfowethu, ngicela ukuthi le video ihambe iziyofika kuMavava umfoka Sikhakhane. Ngicela ukuthi le video ihambe iziyofika kumfoka Mboma uMavava. Singomakhanya sibona isidingo sokuthi inkulumo kaBafo asiphendule, sibona isidingo sokuthi asiphendule inkulumo kaBafo. UMavava insizwa njenge njengami nje, njengeyinsizwa uMavava, insizwa bakwethu eganiwe, e-right, eyiphilela kahle nje, engenankinga, yabahlonipha abantu. Into engiyithanda nje kuMavava inhlonipho. Uyabona, uMavava uyahlonipha. Mina ngazi ukuthi abantu mabethi uMavava uyasabeka, bemenza isilwane, uMavava akazona isilwane, insizwa nje ehloniphayo, ezihloniphayo. Ukuphela ukuthi uboyiqaphela insizwa ehloniphayo, insizwa nje ehloniphayo, uyiqaphele kakhulu insizwa ehloniphayo, ngoba insizwa ehloniphayo ingozi kabi kubantu abangayihloniphi. Uyabona, mina angimfuni umuntu ongangihloniphi. Ngiyabonga nje mfoka Sikhakhane mfowethu ukuthi ukhombisa ukungihlonipha njengoba nami mfowethu ngikuhlonipha. Ngu-understandile umbono wakho, bengikhona ku live ukuthi angingenanga kwi-panel. Ngu-understandile mfoka Sikhakhane umbono wakho, ngase ngibona ukuthi no, kukhona laba for ungazange uchazeleke khona kahle, kukhona la abantu abanjengomfo kaMyeza. Hawu suka madoda, insizwa le uMyeza, kukhona la mhlambe bengakuchazelanga khona ukuthi uMakhanya ungena kanjani kulento lesiphithiphithi lesi sika Thamara nezimali, indaba yo 2000 bewungakachazeleki. Ngiyakholwa ke mfoka Sikhakhane ukuthi njoba ngikhuluma, njoba ngenza le video, ukwazile ukugcina uchazelekile. I'm sure ukuthi njengamanje unayo understanding egcwele, ngoba ngithemba ukuthi uMyezo kuyena umuntu olazi lonke iqiniso. Kuthe uma kuphela ulive, mhlambe nafonelana, mhlambe wakuzama ngendlela akuzame ngayo, wakuchazela. Uma ngabe akakuchazelanga Mavava mfowethu, ngicela ukuthatha leli thuba ngikuchazele ukuthi kwenzeke kanjani. No, Mavava, ukusuka nje kwayo yonke lento, akuyena uMax mfowethu, akuyena uMax lapho kushelele nje ulimi. Ngiyithathe kanjalo ukuthi kwinkosi yamamboma luthe lashelela ulimi. Akuyena uMax umsusi wayo yonke lento, akuyena uMax. Indaba isuke ngokuthi kube ne ingane uma ngabe iveza isayidi layo ukuthi izikhipha ivoice note nje, kwenzekeni, ingane engathi ithole iinformation beyichazela ukuthi kwezivutha eMaputaland babhale ngayo ingane. Mabebhala ngayo ingane, bakhuluma yonke into abayikhulumayo ebe udicilela phansi isithunzi sengane. So ingane ibe seyijumpa into conclusion, ingane yafinyelela esiphethweni sokuthi ezivutha eMaputalands kungenzeka ukuthi lo mlayezo zuthole mhlambe kumuntu onjengomyeza. Uyabona, so ingane blame uMyeza ukuthi maybe ezivutha eMaputaland ezithunywe uMyeza. Ingakho ke ingane iveza ivoice note la kuno Max khona noMyeza. Uma engabe ichaza ingane ukuthi why iveze le voice note, ithi ingane izama ukucacisa ukuthi yonke lento isukaphi, njengoba ke ngizwakala ngikhuluma mina ukuthi hayi, u2000 kumele ubuyise. Leyo video, leyo VN ke edlalwe ingane, ingane ayizange idlale yonke iVN kusukela ekuqaleni kuze kufike la kuphendula mina khona ngithi lo 2000 kumele ubuyise. Ayiphelele leyo VN leyo, ngoba la iqala khona le lenkulumo ila khona ingane ingithinta khona. Oh, mina ingane. Ngiyayibulisa nje, ngithi mina, "Hi Tamara, kuhamba kanjani?" Bengijwayeleke ukuyibulisa ingane, ngichecke nje ukuthi kuhamba kanjani empilweni. Ingane ithe ingakangiphenduli nje ukuthi kuhamba kanjani empilweni, yavela ingane yangihlohla ngodaba lukaMiyeza, ukuthi benoMiyeza banokungaboni ngasolinye ngenxa yokuthi kunemali efunwa uMiyeza, kanti uMiyeza kunemali ayeyithathile ngango 2000. So ingena lapho ke indaba ka 2000. Ayiqali kulendlela iVN eqala ngayo le eputshukela ko social media. Kukhona la iqala khona iVN, uyabona? Ingane evela njengomuntu, mina ngayithatha njengokuthi izomreporta uMiyeza kimi, ifuna umbono wami, njengoba ingane mina ingitreat njengobhuti omdala. So ngathatha ngokuthi ingane izoletha iconcern yayo kimi, ifuna umbono wami. Ngabe sengiyibonisa ke mina ingane ukuthi no, uMiyeza i-cold drink uyayideserve uma ngenxa yomsebenzi awenzile, kodwa futhi lo 2000 uma ngabe nani ithembisene ukuthi kumele ubuyise, ngase ngivumelana nalokho ukuthi ya, kumele ubuyise. Uvela kanjalo u2000. Kodwa esayidini lokuthi ubani olethe le VN kwi social media, mfoka Mavava, cha, iyona ingane elethe i social media, I mean elethe iVN kwi social media, uTamara olethe le VN kwi social media. Mina ngiyinsizwa, mfoka Sikhakhane, angeke ngiyenze into enobunina. Angeke mina ngifike ngixoxe nawe in private ebese ngithatha ingxoxo yethu ngizoyideka la elokhuzeni ko social media, izogcwala ko TikTok, igcwale ko Facebook. Ngihlakaniphe kakhulu mina, mfoka Sikhakhane, ngihlakaniphe kakhulu, Mavava mfowethu. Angeke ngiyenze lonto ubunina. Uma ngabe nje kunensizwa eyenza leyo nto leyo, akuyona insizwa, yinina leyo nto. Akuyona insizwa leyo, yinina. Ya, uawe ma igama laleyo nto, akuyona insizwa, uawe ma. Ilabafana laba abakhala ngonina, uyabona? Bengeke mina, mfoka Sikhakhane, ngiyenze lonto. Ingane elethele le VN kwi social media. Abantu njengoba bekhuluma ngapha nangapha nje, bakhuluma entweni elethwe ingane. And mawulalela izinkulumo zabantu, ziveza engathi ba concern ngokuthi thina sifuna imali kuyo, uyabona? Ukuthi ingane beyiletha leyo impression yokuthi abantu bayidabukela, ukuthi hayibona, ingane iqolwa oMax benoMyeza. Nakhona abantu bayayicabangela nje lonto. Kwi-VN akukho okuvelayo ukuthi mhlawumbe uMax ucela imali noma angeke ngimkhulumeleke uMyeza, kodwa nje akukho okuvelayo ukuthi uMax ucela imali. Ngisho ungayibona yonke iconversation yami noTamara, akukho la ngimcela khona imali bakwethu, akukho, uyabona? But ngiyavela la ngive ngenza khona isibonelo, ngiyavela ngenza isibonelo ukuthi hawu, ukuthi ku 50K usungaze ubala u2000 owawuthatha oMiyeza ku 50K, sengaze ukhalela u2000 na, ekubeni uMiyeza usebenza lolu daba lakho. Ngiyavela ngisho leyo nto laphayana kwi VN, and angikho wrong ngaleyo nto leyo, ngoba honestly uMiyeza wayengekho wrong ma kulo 2K nje. UMiyeza wayengekho wrong, uyabona? Sekuwukuthi phela ngoba wayethembisile ukuthi uzowubuyisa, then ingane ke yayisulindela ukuthi awubuye, uyabona? So mina ileyo concern evela engivela ngisho ngithi hawu, sengaze ukhalela u2000 ube uphethe u50K na, uyabona? So leyo nto ngisho, and alikho iphutha kuleyo nto leyo. So bengithi nje mfoka Mboma, angicacisele bafo lapho ukuze ube nesithombe siphelele sayo yonke lento, ukuthi mina njengo Max ngingena kanjani kuyo. Mina kulento ngifake uMiyeza ngokuthi athi mengabe bexoxa ngezimali nengane afake igama lami, and then mabengaboni ngasolinye nengane, ingane bese isuka izothinta mina esayidini, izofuna iclarity: "Max, ngabe unalo yini ulwazi lwalento ekhulunywa uMiyeza na?" Ngathi mina, "Cha, anginalo ulwazi laleyo nto." Ngathi ngicela ungichazele ukuthi kanti yini into enibangayo noMyeza. And then ingane yathi mayisichaza nangempela, ngabe sengiyibonisa ingane, ngiyenzela izibonelo ngami, hayi ukuthi kunempoqo yokuthi ingane kwakumele ikhiphe imali. Cha, angikaze ngiyifune imali, angikaze ngiyicele imali, ayikho futhi imali engiyicela kuThamara. Okwenzekile kwenzekile. Uma ngabe ngangine expectation, ngahamba wrong kuleyo expectation, ngangayi.